yonke lento iwumoya. That is why uNkulunkulu uthe mayeseqonda ukuthi ibandla useyaligroupa useliqoqela okugcina wathi okay angasadedeli ke manje umuntu ozohlala nabo abe physical angidedela umuntu ozohlala nabo abe umoya ozwakala kuphela ngefeeling. Hallelujah. Abe umoya ke manje ispirit lowo ozommemeza mbizi uzongena kuyena, lowo ongammemezi uzokhelelana naye ngoba wayesebona ukuthi vele njengamanje kunento okumele yenzeke kodwa lento kufanele yenzeke ingozi. Kufanele kube abantu abazoba naye lo moya ngoba lo moya uzohlanganisa into eyenzeka la. Vele ungibambele mfana, vele ungibambele ozumela, vele ungibambele. Vele ube wena bamba kanjani? Bamba kanjani? Yebo. Kufanele lento ezokwenzeka. Remember? Wozongixoshela. Ngifuna idust. Bamba uchoki. Sasudla thina uchoki noma ufaka emlonyeni. Buka. Kunento ezokwenzeka. But before yenzeke kufanele kuba ibandla seli-ready ukuthi uma lithandaza ligqabule onke lama layers le atmosphere le. Likwazi ukuthi uma lidumisa indumiso edlulayo ko troposphere, edlulayo ko exosphere nako thermosphere. Indumiso eya iziyofika ku space. Ifika ku space iqhoqhobala ishama demoni ankansele ku space. Isizofika la ezulwini. Ngoba konke ezokwenzeka abantu kuzokwehla uJesu eyisiqu somuntu. Kodwa uma ehla akeze ufika nyathele emhlabeni futhi akeze ungena kwi-atmosphere. Ngoba uzobe eyisiqu sani somuntu. Uma engangena kwi-atmosphere kuzokwenzeka lento ye-thermosphere na kwi-exosphere uzovutha. So lento isitshela ukuthini? Isitshela ukuthi uJesu uzoma more than 10,000 kilometers away from us. Ngithi mina uJesu uzoma away from the earth 10 kilometers. So uzoma 10 kilometers above here. Jesus. Ngenxa ukuthi fanele abe away from lama atmosphere lawo. O troposphere, no hemisphere, o thermosphere, no banibani. Amela. Ebese ukuthi wena muntu siqu sakho sonke siyashintshwa siyaguqulwa. Ushintsha kubeni physical wena ube spiritual. Jesus. Ushintsha ekubeni umuntu onamathambo, amathambo akho enziwe abelula. Oh yes Jesus. Sengiyathanda amadoda Oh my God. Ngenkathi ushintshwa uzobushintshelwa ukuthi ngenkathi unyuka ngoba lithi iBhayibheli we will be caught up. Oh Jesus. We will caught up with him. We will be caught up. Jesus. So the word the rapture means to caught up. Oh hallelujah. With the twinkling of an eye. So uma sisisuka la kodwa sesila nathi. Sifika sibe umndeni sibe ibandla la. Oh Jesus. Sime naye. Yena uzobe emkhulu ngisabona umhlaba wonke. Abalabe bembona bembona. Ebese kusuka indumisa enkulu. Jesus. Hallelujah. Oh hallelujah. So le ndumisa elungiswa manje kulungiswa indumiso ye rapture. Oh hallelujah. That is why funa masidumisa manje sizendlale siyineke. Jesus. Amen. Siyitshini. Hallelujah. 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 Senze njani? Sineke. Jesus. In order for us to obtain umoya wakhe. Oh Jesus. Jesus. So according to science kuthiwa la yonke into engena la interfere ne-atmosphere noma interfere ne-thermosphere iyasha iyavutha. So
thina ke mase sinyuka sizodlula la singavuthi ngoba sizobe sesiumoya at the same time umoya siguquliwe from being flesh to be spirit. Jesus. Jesus. Amen. Hallelujah. So just think, uma wena udumisa ngokuyiqhenya, indumiso yakho iyafika yini noma nje la kulo 10,000 kilometers lapha. Nkosi yami Jesu. Oh Okay, Jesus. iyafika yini noma ke kulo half lo ngaphela izulu nanti iyafika noma la. Nkosi Never. yami. That is why ubophekile nezinto zakho isabophekile ingoba udumisa indumiso yasemhlabeni indumiso ephelela la. Oh Jesus. Yo. Sithi sidumisa ucabanga izinsizi zakho. Oh Jesus. God. Hallelujah. Kanti iBhayibheli lithi uma sidumisa ufuna sidumisa ngokweqiniso ufuna bazodumisa ngokweqiniso Oh Jesus. nangomoya. Uma sikhipha amagama ngomlomo wethu siwakhiphe ngomoya Oh hallelujah. siwakhiphe ngamandla. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Angivale la. Jesus. Sekuhlwile. My God. So bese siqhubeke ngelanga lokuba ngivumele. Oh hallelujah. Buka ke. Buka ke. Kunezwe elila phansi. Libizwa ngokuthiwa yini? I-Antarctica, eh? Lelizwe elilakuthiwa ligcwele ama-ice phela. Ligcwele ini? Ama-ice. Hallelujah. Ligcwele ama-ice. It is freezing down there. Right. Sesiyathandaza manje. This is your earth, eh? Mhlaba wakho lo. Okhanyiselwa yini? Ilanga lila. Right? Umhlaba wakho la phakathi unento okuthiwa yi-core. Hallelujah. Kuthiwa lento okuthiwa i-core le ishisa 5,600 degrees Celsius. 5,600 degrees Celsius. Bese kuthiwa ilanga lona. No, ilanga. No, this one heats 5.5. And the sun heat 5.6. Eh? Right? La ngaphansi komhlaba la kushisa 5.6 thousand degrees Celsius. It means mawungaphosa into uphesa ispoon singancebekala sakhona. Wena ungaphenduka into engekho manje, wena ubona mawufaka uplastic emlilweni uvela uthi nya. Okay. UIsaiah uthi sihogo semathunjini omhlaba. And isihogo sibhizi siyanwetshwa, eh? Hallelujah. Koklisha njengamanje uthi the core and its sizes. Uzothola ukuthi lento kuthiwa yi-core ebilayo la ngaphansi komhlaba kuthiwa ibhizi yanwebeka. Lento evuthayo la niyazi volcano. Lento evutha la phakathi nomhlaba iyona lekhiqiza ivolcano bese iyaqhuma ivolcano. So ivolcano isuke iqhuma endaweni lezi indawo ezisuke kukhona imbobo. Mayike yathola imbobo imagma le mayisibile yazi yagcwala ivela iqhuma. UIsaiah uthi isihogo semathunjini omhlaba. Kuthiwa uthi siyanwetshwa, eh? Kunokuthi sinciphe senjani? Siyanwetshwa isihogo. Kodwa futhi sithola ukuthi ne-core ama scientists mayebheka ilokhu yaqhubeka iyanwebeka. So ongenzeka ukuthi le volcano nisuke niyibona niyibalekele umlilo wasesihogweni. Kahle isihogo is live, is real. Sikhona. All right. Buka.
Nisakhona church? Awuthi kanje mawusekhona. Right. Buka. Ukhona umuntu ongangitshela umehluko phakathi kokushisa kwekho esemathunjini nomhlaba nokushisa kwelanga lesikhanyiselayo. Uyabona umehluko omncane kanjani? It's only 100 degrees. So uyabona ukuthi izulu lisondele la elangeni. Ngoba akekho umuntu ofika la. Phela uNkulunkulu befuna ukuthi wena ungasenjani? Ungafiki. Nigcina kuphela ngokumkhonza kanje. Akekho umuntu ongadlula lapho khona ilanga. Even ama spaceship bahamba no one even come closer than 20 million kilos from the sun. Kilometers. Amen. So buka izulu lisondele duze kwelanga. Ukuze kungabe bekho umuntu osondelayo. Ngoba ningabhikisha nibheke khona. Nithi, uNkulunkulu udlala ngathi. Kunini mina ngasindiswa uNkulunkulu, kodwa buka ngihlupheka kanje. Wavele wathi ngizohlala lapha abangaye beze besuku besondele khona. That is why iBhayibheli lithi uhlala ekhanyeni kwakho uNkulunkulu. Oh, hallelujah. Kahle kahle ukukhanya kaNkulunkulu yikho lokho esikubonayo. Oh, hallelujah. Ilanga liveza ubukhona bukaNkulunkulu. Jesus, hallelujah. Kusho ukuthi izulu akulona liseduze nelanga. Oh, yes, Lord. Yes, shut up. iBhayibheli lithi uhlala ekukhanyeni. Yini ukukhanya sikwazi emhlabeni yilanga. Ilanga. Kunevesi eBhayibhelini elithi uJehova uyilanga. I think that is the book of Isaiah. Yes, Lord. Lord. God himself is the sun. Jesus. Wayenzela ukuthi noma ngathiwa unankingani ungezi la. Ama scientists namhlanje ayazama ukuchaza ilanga kodwa awalithola ukuthi ilanga umlilo liwuthatha. Awalithola ukuthi ilanga amandla liwathatha. Akekho umuntu okwazi ukuchaza ilanga ukuthi ukushisa likuthatha. Oh, Jesus. No one knows. Oh, hallelujah. It's a mystery. Yeah, it's a secret Jesus. of God. No one will ever find it until we reach the highest level of the heaven. Jesus, hallelujah. Salamakasia. Yerabasa. Roda lekeskate. Lapha duzane kwethu sina sinesihoko. My God. Ingakho imambana yehlela la ngoba yabe sithola indawo yokuhlala uSathane kwikho. That is why kuthiwa kuyavutha la. My God. Isihoko semathunjini nomhlaba and isihoko siyanwetshwa. Ikho phakathi sila emhlabeni isihoko. Phela wena amadimoni ahlupha wena wavele phezulu avela khona la. My God. Alimanga zithilizi. Ay man bakhona abantu esizohamba nabo siyofika sidlule la. Bakhona abantu esizodlula nabo la. Siwelele ngale phezulu. Uma sifika la lona uzocisha lethi baba lona uzocisha lo. Jesus. Masike safika uzocisha lo. Oh, Jesus. Ngoba lokukhanya nokushisa akudedela kuzofika la emhlabeni. Kuzofika isikhathi la kuphela khona. Jesus. Licisha ilanga, makucisha ilanga kuzobe sekukhanyisa indodana Hey, Jesus. Alithi ngempela izofika uJesu ame kanje. Uma ema kanje uzoba yilanga yena. So ubumnyama ngeke kusaba khona uzokhanyisa yena. Jesus, hallelujah. That is why masimdumisa siyamtshela ukuthi ufike ubumnyama negubuka. Oh, hallelujah. Ngoba vele ukhanya kwenziwa uyena. Uma sinyuka uyaphenduka ilanga lokulunga. Oh, yes. Jesus, hallelujah. Bonke abamethemba ingubo sebo ziyoshintsha siba mhlophe njengekho. Now, Jesus. Siyokhanya naye basebathi bayimbona uJohane uthi ngathi bangimbheka wangabhekela. Ukhona nomuntu akabheka ilanga emini. Ukhona nomuntu akabheka ilanga No, yedwa. akabukeka ilanga limele uNkulunkulu uNkulunkulu ilanga balikhanya. Jesus, hallelujah. Likhanyisela ongakhonzi. Oh, yes. Likhanyisela okhonza. Yebo. Yena ngoba uNkulunkulu wabo bonke abantu. Yes. Kodwa uyedwa umuntu ohlukanisa abantu ngokulunga kwakhe uJesu. My God. Kodwa God the creator
umenza into uyenza nje ngokulingana Nkosi yami. bese kufika uJesu bese yahlukanisa ethi ibandla lami leli abangangifuni labo Hallelujah. ingakho sine antichrist spirit umoya wongamfuni uKristu Oh Jesus. ofike wangena kunabantu abamala ipulpit bane antichristism Oh Jesus. abanye babamba bakubadumisa kodwa bangama antichrist Hey, Jesus. Hallelujah. Jesus. so uma ngabe sifika la uma sifika la konke lo 5600 degrees sesha uzokhanselwa kokhanseleka lokho Jesus. ebese kuma iwundlu lamawundlu lime la Hallelujah. Ah, Nkosi yami Jesu. sondela kancane Yesha makado. bese kuma iwundlu lamawundlu la Oh ho ho. Oh Jesus. ukuze bonke abala emhlabeni abala eSouth Africa Hallelujah. bezothi mabebheka phezulu bangasaliboni ilanga Oh yes, Jesus. babone lono sekhanya Ah, Nkosi yami Jesu. Hey. uma bebheka phezulu kuthi ubuso babo babheka phezulu ubuso babo benze njani Bakha. uzobe sekwenzeka amandla bukhona ona uzothi mayibheka phezulu abone yena Oh Jesus. Hallelujah. nola naye ungebheka phezulu abone yena My God. Nkosi yami. that is why kuthiwa ubunkulunkulu bakhe bugcwalisa indawo yonke Nkosi yami Hallelujah. Jesu. ukuze noma ngabe ukuyiphi location mawuke wathi bayede uNkulunkulu wasezulwini Jesus, hallelujah. akwazi ukuvela ifesi Yesha makado yasedia. awuhlale endumisweni yabantwana bakhe Yena Jesus. ngoba hasuna. uyahlala endumisweni yabantwana bakhe asebenze ngaye Hallelujah. nje Jesus. ingakho uma undumisa uzenzisa akenzi lutho Oh yes. Oh yes, Jesus. phela ingakho angezwani nabantu abane-pride Nkosi yami. once waphakama ukuthatha kubeke phansi Ah, Hey. uNkulunkulu. Yaxosha uSathane ezweni. next Sunday ngiyeza lapho Jesus. bengizokhuluma ngefall kaSathane nangokusebenza kaSathane kubantu ngoba kunabantu manje abasebenzela uSathane Nkosi yami. abanye bamakhona la baphatha amabhayibheli hayi la endlini umhlaba wonke Oh Jesus. South Africa South America umuzi umuntu eseshitha ukukhuluma esepulpit esekhuluma ngomunye uNkulunkulu engasasho lo uNkulunkulu so la